Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethula zona ekomkhulu SABC Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The 30th of June is a normal day. It's not a shutdown. It's not a stay away. Employees are expected to be in work. Uhulumeni uyagcizelela ukuthi uLwesibili kuzobe kuusuku olwejwayelekile futhi akekho ozophazamisa ukusebenza kwezwe yize izinhlangano ezihlukene zihlele imbhikisho yokufuna ukuthi kuhamba bokufika abakuleli ngongemthetho. Sizoqikelela sizodlulisa umlayezo weNgonyama ukuthi ngalolu suku lomhla ka-30 akekho umuntu ovumeleke ukushaya omunye. Izinduna zezinsizwa zithi akufanele kube nezigameko ezingezinhle mhla zingama-30 kwephezulu njengoba kulindeleke ukuthi kube nembhikisho yokuphoqa ukuthi kuhamba bokufika abakuleli ngongemthetho. Speaker went to seek a own legal opinion, which came with only one option, to oppose. Now, what is more interesting is that legal opinion was issued on the 18th of June. I-EFF isifake isiphakamiso sokuthi kuvotelwe ongabethembi ubuholi bukaSomlomo wePhalamende uThoko Didiza njengoba imsola ngokuthi uzama ukuvikela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. You are history makers. And you remember what I said to you? I said to you, it's better to be underestimated. It's a gift because people didn't think you'll go this far. Uma sibheka kwezemidlalo iBafana Bafana isibhekise amabombo eLos Angeles eMelika nalapho izotholana khona neCanada emidlalweni wesigaba somkhumula jezi seFIFA World Cup okokuqala ngqa. Mbukeli asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa ozethulelwa uSihle wakwaDlamini kanti uza kwethu ositolikela ngoleme lwezimpawu uSinovuyo Fihlani masingabe sapholisa amaseko kembukeli ake siza ukuthi iziphi ezihlabahlusile kusihlwa nje. Sivule uhlelo ngodaba oluthi uhulumeni uthi uLwesibili oluzayo kuzobe kuusuku olwejwayelekile futhi akekho ozophazamisa ukusebenza kwezwe yize izinhlangano ezihlukene zihlele imbhikisho yokufuna ukuthi kuhambe abokufika abakuleli ngongemthetho. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi ithimba longqongqoshe elibhekele udaba lwabokufika libambe isithangami namhlanje. Uhulumeni uthi usuku olubekiwe lomnqamula juqu lwangoLwesibili kuzobe kuusuku olwejwayelekile lokusebenza njengoba beveze ukuthi inhlangano eMarch and March ayigunyaziwe ukuvala izwe amabhizinisi noma ukufuna amaphepha kunoma ubani ngaphakathi kwemingcele yezwe. The 30th of June is a normal day. It's not a shutdown. It's not a stay away. Employees are expected to be in work. Attending, those who are transporting are expected to continue with their businesses. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Kachala uqinisekisile ukuthi ezokuphepha ziseqhulwini kulabo abazoba ingxenye yembhikisho ehleliwe kanjalo nalabo abangeke bazihlanganise nayo. We have deployed all resources, human, technology, physical resources across the country adequate to potential threats of disruption, to ensure that the country is kept safe and secure in the next going forward. Kusenjalo ungqongqoshe zasekhaya Dr. Leon Schreiber uthi akekho noyedwa nelungelo lokuqapha nokubuza bokufika ukuthi banazo yini izimvume ezibagunyaza ukuba kuleli. No person has the right to enforce immigration laws outside of the state, demand papers, demand identification. No person has the right to incite violence. No person has the right to engage in vigilantism. No person has the right to engage in xenophobia or any other discriminatory practice. And from a Home Affairs perspective, we take that very seriously. Leli komiti lithi lizoqhubeka umsebenzi wokubuyiselwa emuva kubokufika abangenazo izincwadi ezifanele emazweni abo. Ingonyama yesizwe samaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini usayelele amabutho akhe ukuba aqinisekise ukuthi ayinalo udlame imashi yokukhala ngokugcwala kwabokufika abakuleli ngongemthetho ezokuba ngoLwesibili.
Abasebukhosini kanye nabaholi bamabutho bahlangane eThekwini ngenhloso yokudingida ngodaba lwabokufika. Abadidiyeli bamabutho nezinduna bebesuka kwizifunda ezahlukene bahlangana eThekwini ukuzoza umyalezo weSilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Umyalezo wethulwe abadidiyeli bamabutho kaZulu uSipho Mhlongo kanye nomntwana uVanana Zulu. Lokhu kuza njengoba izinhlangano zomphakathi sesikhipha umnqamla juqu othi abokufika kuleli ngongomthetho baphuma baphela ungakashaya umhla ka-30 kuJuni, kanti ke ngalo lolu suku kulendeleke imbhikisho kulo lonke leli. Isilo sigcizelele ukuthi nakuba izakhamuzi zinelungelo ngokomthetho sisekelo ukubhikisha kumele kube ngaphansi komthetho futhi kube nokuthula. Isilo siphinde sanxusa amabutho ukuthi aqinisekise ukuthi abokufika abalinyazwa. Okwenza ukuthi sibe nalomhlangano osuku namhlanje ukukhuluma kwengonyama ngesikhathi iphumela obala ithi abantu bokufika icela ukuthi bangahlukunyezwa ngomhla ka-30. Icela bengashawa kungaluthwa kungenziwa lutho. Abadidiyeli balalele ikhwelo lesilo. Bahambeke ngokuthula ke abantu bokufika asifisi ukuthi bahlukumezeke nathi bekhona ukuchitheka kwegazi. Sizoqikelela sizodlulisa umlayezo wengonyama ukuthi ngalolu suku lomhla ka-30 akekho umuntu ovumeleke ukushaya omunye, kodwa lolo suku eluthi umuntu nomuntu akaye kubo. Abadidiyeli nezinduna bacelwe ukuthi basize izinhlaka zomthetho ukugcina ukuthula emphakathini. Indlunkulu ithi izwi lesilo samaZulu kufanele lihlonishwe ngamabutho ngisho nangaphandle kwesifundazwe. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Sisekulo udaba lwemibhikisho ehleliwe ngesonto elizayo, lowo obambe njengomkhuzi wamaphoyisa kuze lonke uLieutenant General Puleng Dimpane uthi izinhlaka ezehlukene zozokuphepha zikulungele ukuqinisekisa ukuthi kuba nokuthula ngolwesibili oluzayo. This cost has been allocated to ensure that we prevent the devastation that this country suffered during July 2021. You will recall that businesses were destroyed, lives were lost, infrastructure was damaged. The country lost in the region of 50 billion, and we want to prevent that. We have a constitutional duty to ensure that there is stability in the country, we protect the citizens, and we protect our economy. This cost that has been allocated covers our deployment as the police. There will be members that will be taken from other provinces to go and support these operations elsewhere, and we need to ensure that they have the necessary resources. We are grateful to all the law enforcement agencies that have just brought the resources to our province. It's common knowledge from history, but it's also common knowledge that the two provinces that will be hard hit is our province and the province of KZN. So it's very important, therefore, that we are ready, we plan accordingly, but we're not planning to fight South Africans. It's no intention at all. We're not planning to harm South Africans. No intention at all. We are planning to protect those that have a constitutional right to protest. Kusenjalo amakhulu abantu abadabuka eMalawi abazinze kuleli bayaqhubeka nokuthutheleka endaweni yesikhashana eThekwini nokuyilapho kuqhubeka khona uhlelo lokuthuthwa kwabo ukuze babuyiselwe ezweni labo. Selokhu kusukela ekseni amakhaza ayazenzela kwabesifazane nezingane kanye nabanye abazithwele abalapha ngethemba lokuthi bazokwazi ukungena emabhasini babuyele kwela kubo. uFaith Kampiri hongo wokudabuka eMalawi uthi sekuphele iminyaka eyishumi ehlala lapha ngaphandle kwamaphepha amgunyaza ukuthi abe kuleli. And it's very difficult to get sanitaries, you know, especially for the women with children. It's hard. They can't, even there's water, yes, but the place where they're staying is not good enough for someone with the baby. Omunye wesifazane ozithwele uthi kunzima kakhulu kuba kule ndawo njengoba seqala ukungazizwana kahle ngokwesimo sempilo. Baby is not fine. Baby, you stay this, not this. You stay this. You sleeping one side, not work two side. Yes. Umusa Lodge naye ongowase Malawi uthi lolu hlelo lokuthi abokufika bangena amaphepha kufanele bafulathelela kuleli lunzima kakhulu. Whatever I think now is like the government must try to get the bus early.
must push the bus to take all the stuff here. By 29 everything must all be off here. Kunokhathazeka kwezinye zezinhlangano ezingenzi inzuzo ngokwenyuka kwesibalo sabantu abathutheleka kule ndawo. Kungase kuboshwe nabanye abaphathi abaphezulu emaphoyiseni abasolwa ngenkohlakalo malungana nethenda okuthiwa lakhishwa ngendlela engafanele lanikwa inkampani kasomabhizinisi uVusimuzi Khethi Matlala iMedicare 24. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke osamisiwe esikhundleni uJenene Ufani Masemola nabanye abasolwa bavele kafushane enkantolo yamantshi yasePitoli. Umbuso uthi udinga cishe amasonto amabili ukulungisa imininingwane yedokodo elisha njengoba uVusimuzi Khethi Matlala esephenduke ufakazi wombuso ngemumva kokuvuma amacala enkohlakalo nokukhwabanisa. Abasolwa ababhekene namacala enkohlakalo okukhwabanisa nezinsolo zokwephula umthetho wokuphathwa kwezimali zomphakathi iPublic Finance Management Act ahlobene nenkontileka yethende leSAPS lezigidi ezingama220 zamarandi. There will be further changes, possible changes to the charge sheet, which could include additional charges against some of the accused that are before court. It could also include the possibility of additional accused being added to this particular matter. I-IDEC nayo iveze ukuthi kungenzeka kuboshwe abanye abasolwa kuleli cala kwengezwe namanye amacala kubasolwa abayi-13 kuleli. We have decided that we would need almost 2 weeks for us to disclose the docket to the accused, possibly 2 weeks for all of them to provide us with those electronic devices for us to give them disclosure. Kulindele ukuthi baphinde babuyele enkantolo mhla zingama-29 kuNcwaba. Iqembu EFF selifake isiphakamiso sokuthi kuvotelwe ukungabethembi ubuholi bukaSomlomo wePhalamende uThoko Didiza njengoba imsola ngokuthi uzama ukuvikela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. The legal opinion came with 2 options. You either abide or you oppose. But the overwhelming majority of the members of the impeachment committee said, let us oppose, but let's not end there. Let's also advise the Speaker to join us in opposing the application to interdict the process of the impeachment committee, which we made it forward to her. On the other hand, the Speaker went to seek her own legal opinion, which came with only one option, to oppose. Now, what is more interesting is that that legal opinion was issued on the 18th of June. And then a few days later, we see a second opinion, which seemingly is also dated the 18th of June from Posa Lutz Incorporated attorneys. Now, notwithstanding the fact that Mr. Posa is the former ANC Treasurer General, but the legal opinion of Mr. Posa says that we've been approached to qualify your decision to oppose. Umbukelisi sathiqu ezitolo okwesikhashana siyabuya futhi nezinye izindaba zosuku ezihlabahlosile ungaphuthelwa. Mbukeli asiphinde sikubingelele uma ngabe usanda kungena sikhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngobunjalo bazo. Ubufakazi bukasomabhizinisi uTumelo Nku ozichaza njengohlinzeka amaphoyisa ngolwazi olubucayi bugcine bungaqhubekanga namhlanje kukhomishana kaMadlanga. Unku ucele ithuba lokubhunga ngasese nethimba elihola ubufakazi kule khomishana ngenhloso yokuhlinzeka ngeminye imininingwane yesitatimende sakhe sobufakazi. Phambilini ubufakazi obethulwe uWitness J phambi kwekhomishana buveze izinsolo zokuthi uTumelo Nku akayona ingede yamaphoyisa kepha ushushumbisa ngezidakamizwa. Kusenjalo Unku ungomunye wabantu abakhalelwa ngamasongo kaSigonyela ngo-2021 ngesikhathi kushaqwa umthamo wezidakamizwa ezazibiza ngaphezulu kwezigidi ezingama300 zamarandi eArlington eGoli.
kulindeleke ukuthi aqhubeke nobufakazi bakhe ngomsombuluko. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi amazwe asezwenikazi eAfrika angaphansi kwenhlangano yamazwe yokuhweba iSACU kumele asebenzisane ngenhloso yokukhulisa umnotho wezwekazi. Umengameli Ramaphosa ubekhuluma engqungqutheleni yesishagalolunye yabaholi balamazwe. Umongameli uwise intetho kwinkomfa yamazwe angqongene noMzantsi Afrika. Uthi imeko yezoqoqosho ehlabathini ayibonakalisi impucuko kwaye lamazwe eSACU kufuneka asebenzisane ekuqinisekiseni uphuhliso. Since the SACU agreement of 2002, this union has served as a crucial building block for broader regional integration efforts. Kukho nekhwelo lokuba amazwe ase-Afrika makasebenzisane kwizimbiwa zelilizwekazi lase-Afrika ukuze kuziswe uphuhliso. Industrialization is the only durable path from commodity dependence to an economic capability of sustaining our growing populations. Amazwe eSACU afuna lengingqi yamazwe eSACU inxulumane nesivumelwano se-Africa Area Free Trade Agreement. It provides an opportunity for the continent to enhance its productive capacity and to build robust regional value chains to effectively supply the African market. Kwindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eKapa. Imindeni yezingane ezashonela endaweni yokucima ukoma eNyobeni eScenery Park esifundazweni Eastern Cape ithi namanje isayisilonda esingapholi indlela okwashona ngayo abantu abasha abangama-20 yize sekuphele iminyaka emine kwenzeka lesibhicongo kepha imindeni ithi isakhungathekile. Bhuti ngaphakathi if ndithetha inyaniso kubuhlungu kakhulu ngaphakathi because kaloku into yoluza umntana ayonto encinci. Le yindawo yokwenzeka kuyo isithwakumbe esathatha imiphefumulo engama-21 zeyabekwa kule ndawo iintsapho zibambe kuyo inkonzo yokubekwa kwentyatyambo kukhunjulwa ubomi babantwana. Iintsapho zithi zinethemba lobulungisa. Iclosure le iyawuthi at least noko kube kwabantu abagwetywayo, then we will know ukuthi abantwana bethu babulewe ngubani nobani. Ithemba lethu into yokubana xa igqibezela inquest iyakwenza mna ndifuna ukuthi iza kwenza iclosure, ayizokwenza closure. Iziphumo eziphanda umntu onokubekwa ityala ngesasehlo kulindeleke ukuba sibhengezwe kwinkundla yenqila kuGompo City ngomhla we-10 kwinyanga ezayo. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndikuGompo City. Uma sibheka kwezemidlalo iBafana Bafana isibhekise amabombo eLos Angeles eMelika njengoba izotholana phezulu neCanada emidlalweni wesigaba somkhumula jezi seFIFA World Cup okokuqala ngqa kanti ke kusanethemba lokuthi leli qembu lisengaqhubeka nokwenza izimanga kulomqhudelwano. Imiskashane ePachuca emva kokunqoba umdlalo wayo neSouth Korea lekuseni iqembu belizinze lapho kulomqhudelwano wendebe yomhlaba. Inhloso yalokhu bekuphumula bese libangise Los Angeles eMelika. Ungqongqoshe zemidlalo uGayton McKenzie obephelezela iqembu uncome kakhulu indlela edlale ngayo. History makers. And you remember what I said to you? I said to you it's better to be underestimated. It's a gift because people didn't think you'll go this far. Right? South Africa happy. Mexico badumela ukubona leli qembu lihamba. Historic moment that we are part of this. Thank you for come, thank you for trust, and thank you for qualifying Bafana Bafana. Bafana izobhekana iCanada ngesonto ebusuku.
Mbukeli ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uma sibuya sizobe sekuphathele umhlahla wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwintokozo Mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho ngokungananazi ukuthi mancane amathuba emvula esingawalindele eNtshonalanga ko-Springbok uyongena eningizimu imvula nje ezingatheni ngalekho ukuthi sikaze ngamafu ongeneka engxenyeni esenkabeni eNtshonalanga sambe siyongena KwaZulu-Natal sisho sithi ngaqhubana nokubalela nje kuzo zonke indawo lapho KwaZulu-Natal uyongena lapho kwelaseFreyistata kanjalo naseGauteng imkhambazelo okanye umkhizo nje kusuka lapha enyakatho KwaZulu-Natal uyongena engxenyeni ke esehlanzeni ezilapha eMpumalanga hlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke asemancane nje amathuba emvula mawongena lapho kwaphindini ngale kwalokho ngasikaza ngamafu nje okuhambisana nenkungu ogwino lapha ngaseNtshonalanga siyongena enkabeni ke sisho sithi ke izoxaka inkungu lapha KwaZulu-Natal ekhathini zasekuseni uyongena eMpumalanga kanjalo neMpumalanga yeFreyistata ngale kwalokho KwaZulu-Natal lizophakamisa nje imini liye ngokubalela asambe siyobheka amazinga ikakhulukazi ke ngokwefundazwe sisho sithi eGauteng lingathanda nje ukubandi kakhulukazi ke ekseni kodwa emini khanokho akufani ngathanda ukuba phakathi sambe siyongena ikakhulukazi engxenyeni esenyakatho njengoba sisho sithi ke banda nje ekseni emini lithanda ukuba phakathi kuzo zonke indawo engxenyeni ke senyakatho sihlabele phambili siyongena eMpumalanga sisho sithi nakhona kusesimo esifanayo lingathanda nje ukubanda ekseni emini lithande nje ukuthi libande kancane mawungena koMelo sisho sithi lingafudumala mawungena koSikukuza sambe siyongena KwaZulu-Natal isenjalo indaba eduze kwentaba zokhahlamba ke bande ekhathini zasekuseni emini liphakathi kamnandi lithi ukufudumala kwaNdonga Zibovu yongena uLunde emahlabathini kwaNongoma sambe siyongena eRichards Bay safudumala sambe siyongena eStern Cape sisho sithi ke kusabanda nje kakhulukazi ke engxenyeni eziningi ekhathini zasekuseni nokho libe phakathi lithi ukufudumala mawungena kakhulukazi ke eMpumalanga lapha koMthatha eMpumalanga nesifundazwe sase-Eastern Cape eNtshonalanga koloni ibe njalo indaba kusabanda nje kuseni kancane emini cha nokho lithande nje ukuba phakathi kamnandi kuzo zonke indawo kuthi ukubanda kancane lapha kwanyango ogugu lethu siye siyongena koKhayelisha kanti ke enyakatho koloni ngivumele ngithi ke kuyabanda ekseni kodwa nokho lifudumala emini lapha kwaphindini yongena koKurumani lithande ukuba phakathi kwelaseFreyistata isenjalo indaba qoqa phutha ndichaba kuyabanda ekseni uyongena eNtabazi Harrismith emini cha nokho lithande nje ukubanda mosondela ke eduze kwentaba ezalapha eLisuthu ngale kwalokho masamba siyovala ngeNorthwest sisho sithi ke kusabanda nje ekseni kuzo zonke indawo lapha eNorthwest kodwa kufani ke masibheka kakhulukazi ekhathini zasemini ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo bene ubusuku buhle. Mbukeli sibeka lapha ebese kuphathele zona namuhla kusasa bakhona oza kwethu ngolimi lesiXhosa kuze kube ngokuzayo usale kahle.